the current things happening mhlawumbe uvo laba abalithini lapho. Right, angibonga umbuzo. Well, ngizophendula nje ngendlela right futhi nangendlela umuntu ane-experience ngayo ngokusebenzisana namaphoyisa. Ngicabanga the current situation nje kufuna sibe neqiniso esobala ukuthi yes, there have been delay nama-issues in terms of ukusebenza kwamaphoyisa singofakazi ngoba sisebenza nabo kakhulu kodwa kokuningi akudalwa amaphoyisa as individual kudala ukuthi isystem asingaphansi kwayo mhlambe i-congestion kakhulu ukuthi bangakwazi ukuba provide the best service that they should or that they want to provide. But currently ngicabanga ukuthi indlela ekwenzeka ngayo especially with the general wethu kwaZulu Natal indlela ayibambe ngayo uyayibuyisa ngempela uyifaka emgaqweni ibisani phela unhlanhlatha kakhulu ngoba ukuganga bese kungathi into esemthethweni. So therefore ngithi mina ke njengamanje ngendlela engibuka ngayo ngibuka ukuthi isimo siya controleka ngoba uma ngabe kungenzeki asisho ukuthi sithi kunabantu okufuna bashiye umhlaba noma kube kanjani kodwa uma ngabe phela usutshengisa i-resistance nokuthi wena uyalwa namaphoyisa kufanele asebenzise amandla anele ukuthi azivikele. Therefore mina ngendlela okuyiyona njengamanje ngibuka ukuthi ithemba likhona ukuthi ngenze ukuthi iyabuya inqola esihluthu la bisiya khona. No, sibonga kakhulu baba. Manje baba angazi mhlawumbe abantu ba curious ukuthi